Bale buka Genese karolo 29. Oh, singakaqali kuyo nje, asiye kumahubo 100 verse 10. Sengijahile. A re ye ho Dipesalema 100. 100 verse 10 and verse 100 verse 4. Pesalema 100 verse 4. Amahubo 100 verse 4. Pesalema 100 verse 4. Ngenani emasangweni akhe ngokubulela, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Mbongeni, nibusise igama lakhe. Izwi lenkosi leli, bandla lonke lizothi amen. Baba, liphilile, linguwe, suthise ngalo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Egalile, Egalile, wathi sohlangana. Bonane, Spruitview. Dumelang, Spruitview. Washo. Ngenani emasangweni akhe. Kenang dikgorong tsa hae. Nasemagcekeni akhe ngokubonga nangokudumisa. Le mabaleng a hae ka dithoriso le diteboho. Ngifuna nje sibone le ndaba yokungena, ngenani. Ke batla re bone taba ena ya ho kena, kenang. Mtuku, lapha kushiwo nokuthi bukelana bangenayo, kuthiwa ngenani. Mona ho siyo hore shebellang ba kenang, ho thwa kenang. Akushiwo nokuthi shayelani izandla bangenayo, kuthiwa nawe ngena. Ha ba re opela matsoho ba kenang, ho thwa le wena kena. Emasangweni akhe. Ko dikgorong tsa hae. Ngifuna sibuke isango namhlanje, sifune isango. E batla re batle kgoro letsatsi la kajeno, bosiu ba kajeno. Ilona isango, kgoro. Kgoro, monyako. Ngibatla ke sifune ihoro le. E batla re batle monyako ona, isango. Awu, amen. Amen. Ngoba ziningi izinto eziphakanyiswa abantu kulesikhathi samanje. Di ngata ntho tse batho ba di phahamisang nako ya kajeno. Ungathi yilona isango kanti akukabi yilo. Ekare ke ona monyako, athe ha se ona. Ake ngiphinde, konje sifunani namhlanje? Ana kajeno re batlang? Kgoro yeo. Elo sango. Thank you, man of God, for i teaching oyinikelela about moya oyingcwele. Re leboha thuto o e neileng mona ka moya o halalelang. Kodwa ke kungenzeka kube khona abantu phakathi kwethu abangakafiki lapho, ake sibakhombe isango. O etse o na le batho ka ka hara rona ba soka ba fihla moo, a re ba bontshe monyako. Awu amen. Uma sizolithola kahle lesango, masiye kuGenesis Ya Genese chapter 29. Karolo ke yona 29. Funda verse 31. Bala temana 31. No, 32. O re 32. Genesis 29 verse 31 and Ungakhohlwa, 32. ungakhohlwa. O se ke wa Njengoba lebala. sila kuGenesis, sifunani? Re Genesis mona re batla eng? Khona othulile and ngizokukhomba, yazisisi. O na le a thotseng, ke tla o supa o le mong, ausi. Uthula umuntu one hairstyle enhle njani? O thotse motho Ngizokukhomba. wa hairstyle entle jwang, ke tlo o supa. Sifunani njengoba silapha? Isango. Waze washo naye. A tjho le yena. Awu amen. Funda ke sisi. Bala ausi. Verse 31 32. Genesis 29. UJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa, wavula izalo sakhe, isizalo sakhe. Kepha uRaheli wayeyinyumba. ULeya wakhulelwa, wazala indodana, waqamba igama layo ukuthi nguRubeni, ngokuba wathi, uJehova ubonile ukuhlupheka kwami, manje umyeni wami uyangithanda. Ukuze izwakale kahle lento. Ho tla e utlwala hantle ntho e. Ngicele wena yima lapha neBhayibheli lakho. Ema mola o sika Bibele ya hao. Stool. Yima lapha ya. Sasethekwini ima lapha ya. Ubani omdala kini nobabili? Ke mang a moholo? Hayi kuyabonakala. Ka re ke o. Hayi kabi kodwa hayi kuyabonakala. E seng hampe empa hayi o ya bonahala. Awu amen. Amen. Eqinisweni. Bonneteng. Ungakhohlwa, ungakhohlwa. O ska lebala. Sifunani la? Isango. Phinda phinda, sifunani la? Sango. Horo yeo. Lelo sango. uJacob Jakobo yena wazithola senamakhosikazi amabili. O ile a ifumana yena a na le bafumahadi ba babedi. Kodwa eqinisweni wayekade efuna lo. Empa teng bonneteng na batla o. Bamroba ke. Ai ba mo qhekanyetsa he. Wasebenza 7 years yonke. A sebetsa lemo tse supa kaofela. Ethi usebenzela lo. A re o sebeletsa o. 7 years yonke kwakuyiholo lakhe lalo. Dilemo tse supang kaofela moputso wa hae e ne le o. Ngelanga lomshado. Ka tsatsi la lenyalo. Angazi. Ha ke tsebe. Kodwa kwakuyileso sikhathi nakathi uvula iveyili. Ka nako e a re yena o bula lesira. Beqeda kusho ukuthi imini yonke bebambene, ngiyabona behla benyuka. Ba ntse ba tshwarane letsatsi kaofela ka matsoho, ba theosa ba nyolosa. Ethi ubambe lo. A re yena o tshwere o. Sobona nasekuyolalwa. Ho bonala ha se o lo robalwa. Nathi uvula iveyili. Ha re o bula lesira. Uthola ukuthi eh. A thola ukuthi hayibo. Yilo. Ke yo. Nakhona usenothisa ngoba lithi iBhayibheli amehlo akhe ayengajabulisi lo. O tla elellwa hlokomela ka hobane re Bibele mahlo a ona a na sa thabise. Angazi Ntombela kodwa hayi kabi. Ha ke tsebe moruti Ntombela empa e seng hampe. Ngiyambona ethi uvula iveli. Ke bona re bula lesira. A bona amehlo ebheke ngale. O bona mahlo a fapaneng a shebile ka kwa. A re hela ngishebe. Wathi hey ngibheke. Nalona re ke ushebile. Naye lo athi ngikubhekile. Kodwa amehlo abheke le. Empa mahlo a shebile kwa. Ngoba kwakuhwalele. Ka hobane e ne se e le bosiu. Azange sathi Azange a sa tlhola. Ngoba kwakuhwalele. E ne se e le bosiu. Kwasale kwalalwa. Hayi wasalwa urobalwa. Ngoba kwasekuhwalele. Hobane ne se e le bosiu. Naye sezitshelile imvuselelo seyikhona. A itjweditse tsoseletso e le teng. Imini yonke bambene nomuntu. Tsatsi lohle o tshwarane le motho. Ethi jabula mphimbo uzogwinya. A re thaba kgokgotso o tla kwinya. Ngoba kwasekuhwalele. Hobane ne se letsatsi le diketse. Wavuka ekuseni. Hayi a tsoha hoseng. Waya kuLabani. A ya ho Labani. Yini ngifuna lo wena unginike lo. Ke eng ke batla ona wena o mphe ona. Labani wathi akashadi lo engakashadi lo. Labani a re a nyale ole ole a so ka nyala. Nangabe uyamthanda ngempela lo. Haebane ka nnete wa mo rata ole. Sebenza another 7 years. Sebetsa hape lemo tse supa. Lithi iBhayibheli ngoba wayemthanda. Bibele re ka hobane o na mo rata. Wamsebenzela. O ile a mo sebeletsa. Ngathi ngatshela abafana balapha eSpruit. E ka re nka jwetsa bashimane ba kwana Spruit. Ukuthi into oyithandayo uyayisebenzela. Ntho e ratang wa e sebeletsa. Into oyithandayo uhamba uyikhahlela ey'tradini la. Ntho e ratang o tsamaya o e raha ka ditrateng mona. Ayisebenzela. Uyayisebeletsa. Waphinde wamsebenzela another 7 years. A mo sebeletsa lemo tse ding tse supa. Useyithola ke manje unamakhosikazi amabili. O iphumana jwale o na le bafumahadi ba babedi. Kodwa eqinisweni yena wayefuna lo. Empa bonneteng yena o na batla o. Ingakho ke noma kuhlelwi la ekhaya. Ke ka ho le a o dutswe mona hae lapeng. Wayengavakashi kakhulu ngapha. O na sa tjhake haholo ka mo. Wayehlala kakhulu ngapha. O na dula nako e telele kapa haholo ka mo. Jehova obukayo emazulwini. Jehova shebang a le mahodimong. Wabona ukuthi uyazondwa lo. A bona hore enwa o hloiwe enwa. Kuthandwa lo. O ratwa o. Simakade washona esibelethweni. Modimo yena a ya popelong. Wavala ngapha. A kwala ka mo la kuthandwa khona. Mo ratwang teng. Wavula ngapha. A bula ka mo la kungathandwa. Mo hlouweng teng. Ngakhohlwa. Ska lebala. Sibuya nayo yonke lento la konje sifunani la. Isango. Funda ke mntanami. Bala he. Yeah, 29, 31, 32. uJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa, wavula isizalo sakhe. Kepha uRaheli wayinyuka. uLeya wakhulelwa, wazala indodana, waqamba igama layo ukuthi uRubeni. Ngokuba wathi, uJehova ubonile ukuhlupheka kwami, manje umyeni wami uyangithanda. Ngiswele umfana nje olula. Ke hloka moshanyana fela. Buya. Ya bonolo. Kgutla abuti. Yima lapha eceleni kwakhe. Ema haufi le yena. Ngale kwale, yes. No, no, no. Ka kwa. Ngale. Umama. Ehhe. Wakhulelwa lo. A ima ona. Wathola umntwana. A fumana ngwana. Qamba igama uRuben. Bitsa lebitso a re Ruben. Usethi O sa re Jehova ubonile Jehova o bone ukuthi mina ngenzwani. Ngiyazondwa. Funda. Jehova ubonile. UJehova ebonile ukuthi le uLeya uyazondwa, wavula isizalo sakhe. Right. Kepha uRaheli wayenyuka. Yebo. Verse 32. uLeya wakhulelwa, wazala indodana, waqamba igama layo ukuthi nguRubeni. Ngokuba wathi uJehova ubonile ukuthi ngiyahlupheka. Amagama Ka mantswe a mang, umhlupheki lo. Enwa ke mohlophehi enwa. Ke mofutsana. Wayengahlali uJakobe la. Jakobe na sa dule mona. Ngiyambona efika, hawu. Sokhona umntwana. Bona fihla, hawu, sa le teng ngwana. Hawu uyashaya. Hayi uyashapa man. Ngizokubona. Ke tla o bona. Shwi, Shwi, ke yo le ka kwa. Uyohlala ngapha. O dula ka kwa. Qhubeka verse elilandelayo. Tswela pele ka verse elilandelayo. Wabuya wakhulelwa. Wabuya wakhulelwa. Wazala indodana wathi Ngesikhathi uJakobe ethi uyadlula nje. Nako ele Jakob a re wa feta fela. Ngenzeka ningangizwa nonke, khona bomama abangangizwa ngcono. Kwenzeka le ska nkutlwa kaofela, o na le bomme ba nkutlwang betere. Lapha indoda ithi iyadlula nje. Ha ntate kapa monna re wa feta fela. Nezinto azenzayo ubona ukuthi akwenzi umuntu ohleli la, kwenza umuntu odlulelayo. Thole ntho tsa di etsang o bona ho etsa motho ya sa dulang, ho etsa motho ya fetang fela. Khona kuloko kudlula. Hona o feteng ho. Gqi. E? Wakhulelwa futhi. A ima hape. Qhubeka. Wabuya wakhulelwa. Wazala indodana wathi lokhu uJehova uzwile ukuthi uyangizonda. Qhubeka, uzwile ukuthi amadodana akho lawa. Jehova uzwile. Lokhu uJehova uzwe ukuthi ngiyazondwa. Ungiphile nalena futhi. Waqamba igama layo ukuthi uSimon. Uzibule ngomhlupheki. O ile a ba le, a ba le, le, le letsibulo la mofutsana. Sokulandela umzondeni. Ho latela mohloyeng. Ngiyambona uJakob, oh sebabili. Ngiyabona Jakob, hawu sebali babedi. Hayi uyashaya. Hayi uyashaba man. Tata ngizakubona. Tata ke tla o bona. Shwi, nanguya. Shwi le digrosa kaofela ho iwa ka mo. Wa di tseba ditaba e. Azohlala ngapha. A tlo dula ka mo. Ungakhohlwa, ungakhohlwa, ungakhohlwa. O ska lebala, o ska lebala. Sifunani la? Re batla kgoro. Verse 34. Wabuya wakhulelwa. Hayi into yakhe le. Hayi ke ntho ya hae eo. Ugudi kabi la. Ha mo o teng hae, o kgabane haholo. Tswa pele. Qhubeka. Wazala indodana. Wathi amathathu. Ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uLevi. Ah, kuze lo wena ngizogcina ngawe wena. Qetela ka wena wona o tle o. Wathi angathola lo, A re a fela a ka thola wo, wakhukhuma lokukamabhalane. A khukhumala ka re mongodi. Bathi namhla A re kajeno umyeni wami monna wa ka uzonamathela la. O tla kgomarela mo. Ngoba ngimzalela amadodana qedela. Amathathu. 1 mhlupheki, Ke mofutsana. 2 Wa bobedi mzonde, mohloyeng. 3 umnamatheli. Ke mokgomaredi. Hawu, uma ngabe bengathola ithuba ngithi preach, preach. Ha nka thola monyetla ke re o rera, ke rere. Bengathi ukuhlala kulo. Ne nka dula ho ye. Mnamatheli ubheka mina ngedwa. Sheba nna ke le mong, mokgomaredi. Ngoba khona abanye abantu abacabanga ukuthi indoda ibuyiswa ukuyizalela abantwana. Ho na le batho ba nahanang hore monna o kgutliswa ke ho mo tswalla bana. Noma sebabathathu. Le ha ba le bararo. Ngiyambona, oyi, sebathathu. A mmona re, se ba le bararo. Hayi, uyashaya. Hayi, uyashapa man. Shwi, nomuntu ekhala nanguya. Shwi, amntwalla uyakakwa. Uyohlala la kungekho khona next. Uyodula mo usina litho. Ungakhohlwa, ungakhohlwa. Sikalibala, sikalibala. Sifunani la? Khoro. Ngiyambona noma ethanyela lo egcekeni. Ngiyambona ona le afiela mabaleng mona. Uthanyela, awuthanyele sisi. Awufiele, awushiye. Aphinda abheke loya. Ufiela, afiele, ashebe ole. Ngathi uyamkhomba. Ekare uyamusupa. Ari wena. Wena. U0. 0. Mina. Nna. Shaya nga 3. Ishapa ka 3. Ah. Wena. Wena. Ah. U0. Mina. Ishapa ka 3. Uyabona lona uyibone se-Orlando Stadium. Ona uyibona le Orlando Stadium. Ehamba ngo-3 not phambili. O tsamaya ka 3 nil ko pele. Yake yabuya indoda. O la kgutla monna. Yake yabuya indoda. Abuya monna. Ey, ngathi ngake ngikhulume namantombazana. Ey, ka re ka bua le barwetsana. Ngalinga uzama ukuthi ubamba umfana umbamba ngomntwana. O ska tshwara moshimane ka ngwa ka ngwana. Abanye bakwenza i-practice ground nje. Ba bang ba o etsa o be lebala mo ba ikwetlisang teng. Ulimele namhlanje. Ulimetse kajeno lena. Linyazwa abantu bowuthi ubanika uthando. Ulimatswa ke batho ba o no rubanea lerato la hao. Kanti baze basho bathi nase ngifuna ukushada ngizoya enkonzweni ngiyothola abangcono. Batjho ba ra ke se ke batla ho nyala ke tla kerekeng ke thole ba betere. Zibile ngomhlupheki. Letsibolo la hae ke mofutsana. Walandela Walatela Mzondeli, mohloye. Ndoda ayibuyi. Monna a kgutle. Kweza. Wa tla mokgomaredi. Yake yanamathela indoda. Monna o kile a kgomarela ho yena. Kunoma inamathele kuye. O na le hore a kgomarele ho yena. Haya. Ke ole mole. Awu, amen. Amen. Ngakhohlwa, ngakhohlwa. Sikalibala, sikalibala. Qedela, sifunani la? Khoro. Funda ke. Bala usi. Wakhulelwa futhi. Hawu, into yakhe lezo. Hawu, ke ntho ya hae wa tseba mos. Wazala indodana. Wathi sengiyakudumisa uJehova. Ngalokho waqala igama lakhe. Yeka madodana, funda iBhayibheli. Tlohela bara o bale Bhayibheli. Wena ukhathazwa ukuthi bonke laba abami. Kgathatswa ke morwalo mokana. Tlohela mrwalo wena. Tlohela. Yekela umthwalo wena. Tla thola grant o ska wara. Ngalokho waqamba igama layo ngokuthi nguJuda. Wayesekhawula ukuzala. Wathi nakafika la yelihwengu, wathi nakafika kulo. Ruti Ntombela ha fihla huo. Uzubone ukuthi lo mama wayengathandwa la ekhaya. O bone hantle hantle hore mme ona na sa ratiwe mona hae. Ngoba bonke labantwana imbewu yalobaba. Bana bana kaofela ke peo ya ntate ona. Kodwa bonke labantwana yilo mama obanika amagama, le ndoda ayinandaba nala. Kaofela bana ba neuwa mabitso ke mme, monna yona hana taba yena. Impela kuyabonakalisa ukuthi wayengamthandi. Uyabonahatsa hore o na sa mo rate. Ngeke ulahle ukhalo lwakho. O keke wa lahla letheka la hao. Ngasaliniki ngisho negama leli. O sa mo neile le lebitso le. Seyilo mama olokhu ehlupheka ngamagama. Ke mme ona a ntsa hlopheka ka mabitso. uRubeni ke lo. Ke Rubeni yo. uSimeoni ke. Ke Simeoni yo. uLevi ke lo. Ke Levi yona. Wayengamthandi. Na sa mo rate. Vele khona abantu abakuthembisa uthando, bakuthembisa nezulu nomhlaba, kodwa iqiniso nasubuka izenzo akakuthandi. Ho na le batho ba keke ba o bontsha ba o rate, ba o tshepise lehodimo le lefatshe, bonneteng ha ba o rate. Kodwa wathi nakafika ku number 4, Itse a fihla ho number 4, wabuyisa ingqondo. Kelello tsa kgutla. Ngizamile le ndoda. Monna ona ke mo lekile ka hohle. Bengithi izobuya kuRuben. Ho Ruben ne ke re o tla kgutla. Akabuya. Ha boya. Bengithi uzobuya impela kuSimon. Ho Simeon ne ke re o tla kgutla ka nnete. Akabuya. Ha kgutla. Impela impela bengithi uzonginamathela. Ka nnete ka nnete ne ke re o tla nkgomarela. Kunoma namathele mina wanamathele ithixweni. Ho na le hore a namarele ho nna, a namarela medingwaneng. Ngoba phela la ehlala khona ila khona uLabane nasathi ufuna ukuthandaza lekhaya uthola ithixo zakhe azikho. Mo a dutseng teng ke mo Labane a batla medingwana wa hae, a re wa rapela, a thole medingwana ya hae ha e sa le yo. Wasuka walandela uJakob. A tloha a latela Jakobo. Azange athi mkhwenyane ngalelo langa. Ka tsatsi leo ha ka re mkhwenyana. Ngoba kulahleke onkulunkulu bakhe. Hobane o lahlehile bo modimo ba hae. Thi indaba nasuhamba bese uthathwa uNkulunkulu. Inga o tsamaya o nke le medingwana ya ka. Ngifuna ukuthandaza lekhaya. Ke ra ke batla ho rapela hae kwa. Akuna uNkulunkulu. Ha hona modimo. Bahambe nawe boNkulunkulu. Ba tsamaile le wena bo modingwana ba. Jakob uthe ukuphila kwaJehova ngazani naNkulunkulu ngena kuwo wonke amathende la. A re Jakobe ka o phela modimo ha ke tsebane le medingwana ya hao, kena ditenteng wa Wangena emathendeni efuna uNkulunkulu bakhe. A kena ditenteng a batla bo modimo ba hae. Wangena nakule thende lalo. A kena le tenteng ya o. Wathola kufole naba. A thola ke baba entse mola. Nakaya kule thende. Ha ya mo tenteng ena. Ngoba iy'thixo zayithathwe uye lo. Ka hobane medingwana ele ne nkiwe ke yena o. Wathatha iy'thixo. A nka medingwana. Wahlala phezu kwazo. A o dula hodima yona. Wayivala ngamaroko. A kwala ka mesese. Wathi nakangena uyise. Ha ntata ya kena. Wathi lokhu kwethu. A re hona ha rona. Besifazane. Batho ba basadi. Kuhambele kimi. Ho fihlile ho nna. Ungamangali nangingasukumi. O ska makala ke sa eme he fela. Lokho okuvama ukusihambela. Se tlwaetseng ho re etela. Kuhambele kimi. Ho etetse mo nna. Anginandaba nokukuhambelayo, ngifuna boNkulunkulu mina. Ha ke na taba le ntho e o tjhaketseng, ke batla bo modimo ba ka. Wabafuna wabathola. A batla batla a se ba fumane. Hey, ngiyambona Lhwengwe ephuma uLabani engamtholi uNkulunkulu wakhe. Ke a mmona moruti Lekgweng a tswa Labane a sa thole medingwana ya hae. uNkulunkulu wakhe uvalwe maroko. Modimo wa hae o kwetswe ke mesese. Ungathi ngabe wayefuna lo wami. E ka re nkabe na batla ona wa ka. Athi ngifuneni ngisenokuthola. A re mpatleng ke sa na le ho funyanwa. Khona abankulunkulu abafunwayo serious. Ho na le medingwana ena e batluwang ka nnete. Kodwa bavalwe igate nje. Ba kwalwe fela ke mesese. Waphuma ngamthola. A tswa sa mthola. Njengoba elokeshiya lo Jwale ka entsa siya ona eyale a ya kwa uhlele ithicweni. o dutse medingwaneng. Nawe mhlambe khona umuntu engikhuluma nawe. Nkabe ke bua le motho e mong mona. Nawe njengoba bekushiya nje. Le wena jwale ka o siya tje. Akazenzi lo. Ha iketse yona. Khona izinto ezimbambile, khona ithixo Ho ikhona. na le ntho tse mo tshwereng Khona medingwana teng. ihandwork ekhona le la Ho na le hlala. mosebetsi wa matsoho teng mo a dulang teng. Namhlanje ngizothandazela umsebenzi wezandla la. Ke tlo rapella ho kgauwe mesebetsi ya matsoho mona. In the name of Jesus. Ka lebitso la Jesu. Bonke ababanjwe umsebenzi wezandla. Kaofela ba tshwerweng ke mesebetsi ya matsoho. Wathi nakafika kulo, Ya re a fihla ho enwa. ngimzamile ngoRuben Ke mo lekile ka Ruben. akabuyanga. Ha kgutla. Akabuyanga noma sengibanika amagama labafana. Ha kgutla le ha ke neile bashanyana bana mabitso. Wayesethi manje A ba re jwale nakafika ku number 4 ha fihla o wa bone kwasala wa sa mona. sengiyayiyeka le ndoda. Monna ona jwale ke a mo tlohela. Sengizodumisa uJehova. Se ke tla boka Modimo ke mo rorisa. Manje Hona jwale ngiyamiyeka. ke a mo tlohela. Impela bengithi uzonamathela kimi ku number 3. Ka nnete nnete ne ke re o tla kgomarela ho nna ka wa boraro. Akabuyi. Ha kgutli. Kodwa manje Empa jwale sengizodumisa uJehova. ke tla rorisa Jehova. Nako kwenzeka. Ke se se le Wanele etsang. wathi sengizodumisa uJehova. Ha re fela ke tla rorisa Jehova. Igama lalo Bitso la yena uJuda. ke Juda. Ezulwini Mahodimong uJesu wema ngeenyawo Jesu a ema ka maoto. wabheka uyise Yaba o sheba ntate. wathi mhlanzana ngize emhlabeni Tsatsi le ke tla lefatsheng. ngizongena ngaloya mnyango. Ke lo kena ka kgoro ela. Ingakho nakukhulunywa ngoJesu Ke ka hoo ha o bua ka Morena Jesu kuthiwa ingonyama ho thwa ke tau yomndeni ya leloko hayi wakwaRubeni e seng loko la Ruben hayi wakwaSimeon e seng loko la Simeon hayi wakwaLevi e seng loko la Levi kodwa ingonyama empa ke tau yomndeni ya kwaJuda leloko la Juda. Uvela ku number 4. O hlaha ho wa bone. Ah, uvela ku number 4. O hlaha ho wa bone. So kwakufanele Ho ne o tshwanetse. kwakufanele Ho ne o tshwanetse. Shadrach, Meshach, Abednego Shadrach, Meshach, Abednego babe phakathi komlilo ba be ka hare ha mollo. ngesikhathi umlilo uthi uyabaqeda Ka nako e mollo wa ba fetsa. vele ngunumber 4 A hlaha e le wa bone. ngoba uye Ka hobane ke yena ozofuna ya tlo batla ukusindisa le ho pholosa okulahlekile o lahlehileng. Oh yes, hallelujah. Vela kunumber 4 O hlaha ho wa bone. njengoba lithi iBhayibheli ngenani Bible re kenang ngesango ka kgoro. nawuza kuye Ha o tla ho yena mzalwane wami moena wa ka, uma uyodumisa yena ha o lo rorisa yena, ungangeni ngalesango o ska kena ka monyako. Ungangeni ngesango lenhlupheko. O se ka kena ka monyako wa bofutsana. Ungathi noma ukuthandaza uthi baba uyangibona mina ngihlupheka Ha kangakanani. o rapela o se ka re ntate wa mpona ke futsanehile hakanakang. Hlupheko ayisilo isango. Ee, bofutsana ha se monyako. Ungangeni ngalesango. O se ka kena ka kgoro ena. Thi baba uyabona bangizonde O re kangakanani. ntate wa ba bona ba nhloile hakanakang. Nami ngiyazi bangizonda Le kangakanani. nna ke a tseba ba ile ba nhloya Kodwa hakanakang. ukuzonda kwaba kulona isango lami. Empa tlhoyo ya bona ha se yona monyako wa ka. Elami isango. Wa ka monyako. Bekhona Ba le teng bana. abangizondayo. Ba nhloileng. Bekhona Ba le teng. abanganamatheli kimi. Ba sa kgomareleng ho nna. Mina nginesango. Ke na le monyako. Ngizongena Ke yo ngendumiso. kena ka thoriso. Ngena ngo number 4. Kena ka wa bone. Hey ungathi ngabe ngilesitanela. Enkare ka be ke le kwana staneng. Ukhona wowesine ohamba Hamba phakathi kwethu. owesine Ukhona Ohamba hamba phakathi kwethu. khona owesine Khona owesine ohamba hamba phakathi kwethu. khona number 4 Khona owesine ohamba hamba phakathi kwethu. Khona number 4 Khona owesine ohamba hamba phakathi kwethu. Khona owesine. Khona number 4. Noma ngabe sowuhlupheke kangakanani, Le a so hlophehile hakanakang. awufika phambi kwakhe, Ha o tla pela hae. yekela ukumemeza iy'nhlupheko zakho. Tlohela ho hweletsa matshwenyeho a hao. Kukhona iy'ntatheli zasemthandazweni. Ho na le bana ba thutang ba dithapelo, ba ba thapelong. Uthandaza, O re o rapela mona. thulula inhliziyo O yakho. tsholla pelo ya hao. Iy'ntatheli zasemthandazweni Empa ba nkang ditaba ba zona thapelong. ey'phuma ziyohlekisa ngabo. Ba tswe ba ilo tshehisa ka wena. Ngena Kena ngoJuda. ka Juda. Jesus. Futhi ke Mtuku, Hape he ufika Ntate Mtuku. ufika ngiqede uzoqala iNew Testament. Uyangiqeda uzoqala testament entsha. Phele 400 years kuthulile phakathi kwe-Old and New Testament, kunganamprofeti, kunganalutho. Ho fele lemo tse 400 ho sena moprofeta moreri ka hare ya testament e ntjha le testament ya kgale. Umezoqala Ha tlo qala lo wesine, o wa bone, uqala amavangeli amane qala evangeli tse nne akhulume ngalo wesine. A bua ka o wa bone. Matthew Ke Mateo akhulume ngaye, a bolele ka yena. Aphuma uMatthew, A tswe Mateo, angene uMark, a kene Mareka, akhulume a ngaye, bolele ka yena. Aphuma uMark, A tswe Mareka, angene a udokotela kene ngaka uLuka, Luka, akhulume a ngaye, bolele ka yena. Aphuma udokotela, A tswe ngaka, angene uJohn, a kene Johanne. Athe A re kuqaleni qalehong kade o ne a khona le teng izwi, Lentswe. wayekade E a le nguNkulunkulu, Modimo, a le ho Modimo. Konke kwavela Kaofela ntho di hlahile ka yena. Oh, that is why Ke ka hoo namhlanzane bethelwa le nako e a thagiswa sefapanong, azange babone ha ba ka ba bona ukuthi bayaprofeta, hore ba profeta, ngoba amasotsha embethela ayemane. Masole a na mo thagisa na le mane. Babelana ngey'ngubo zakhe. Ba abelana ka kobo tsa hae. Bamlahla yena. Ba mo latlha yena. Bathatha iy'nto zakhe. Ba nka ntho tsa hae. Kanti sebayaprofetha Hati ba profeta. Ukuthi emagumbini amane omhlaba, Kgulong a mane a lefatshe. Mpumalanga, Botlhabatsatsi. Ntshonalanga, Bodikelatsatsi. Ningizimu, Mane fatshe. Nenyakatho, Le hodimo. Bonke Bohle bajahele iy'nto zakhe. Ba phapetse ntho tsa hae, ba tatetse ntho tsa Kodwa hae. yena Empa yena abamfuni yena. Ha ba mmatle yena. Ngoba iy'nto zakhe azikwazi ukukhuluma nenhliziyo yakho. Ntho tsa hae tsona ha di tsebe ho bua le pelo ya hao. Kodwa nawuthathe yena, Empa o nkile yena, uyena okwazi ukusho kuwe ukuthi lana no. Ke yena a tsebang ho tjho ho wena hore mona tjhe. Ukhona unumber 4. O teng wa bone. Khona unumber 4. O teng wa bone. Number yomhlaba. Nomoro ya lefatshe. Number 4. Nomoro ya bone. Sengishilo emhlabeni namagumbi mane. Lefatsheng ke makgulo a mane. Amagumbi mane. Phaposi di nne. And there are about 4 seasons la emhlabeni okumele udlule kuzo. Ho na le nako tse nne lefatsheng tshwanetse ho feta ho tsona. Njengoba kungena ubusika nje. Mariha a kena tje. Lesikhathi Nako yena esiki e leng ho yona. Kuthiwa yini? Ubusika kahle kahle sesikubo Uyathwasa. Kuthwasa bona. Ke lehlabula hona jwale tje. Bese kungena ubusika. Ebe ho kena mariha. Bese kuba intwasahlobo. Ebe ho thwasa selemo. Bese kuba ihlobo. Ebe e ba selemo. 4. Di nne dinako Ake selemo. ngikutshele mfana wami. E re ke o jwetse Noma moshemane wa ka. ungathi uNkulunkulu akekho, La o ka re Modimo hayo. Uhamba ubamba. O tsamaela ko hodimo Shona kapa. phansi phezulu. O ya tlase le hodimo. Ngoba ungazofunga abanye ukuthi balimala kanti hayi O ka re usestayeleni. ba lemetse kanti o styleng. Nokukhuluma kwakhe ke Le o bua ha teng he? akhulume sesenjalo ke. A bue sa le jwalo he. Lapha ibruko solibekela. Borukgo bo fatshe bo mona. Akuphelelanga kodwa u2 wangapha uyambona ukuthi 1 2. A wa fella 2 wa ka mo bona. Uyaqala yena. 1 2 wa qala yena. Bese uyaqala uyakhuluma. A qale a bolele he. Yabona bro ngiyakutshela. Yabona bro ngiyakutshela. Izoba khona mfana wami. Tla teng moshemane wa. Ngelinye ilanga Ka tsatsi le leng kuzawusala. ho tla sa moo. Lithi iBhayibheli lami Bibele ya ka e re ilanga elilodwa tsatsi le le leng fela liyofana neminyaka eyinkulungwane. le o tshwana le dilemo tse sekete. Noma ungathi uNkulunkulu akekho. La o ka re Modimo hayo. Kodwa ngesikhathi uthatha ibhantshi jezi nebhantshi uthatha ijazi. Ha o nka jeresi, bike, o nka jasi. Yabona bro watonya kashini. Eh watonya. Uyabanda namhlanje. Bang bangiqeda man. Achaza batswana. Watonya wathi. Uyatonya. Njengoba uthatha ibhantshi nejazi wafaka. O nka jasi jeresi wa kenya. Uhlonipha esinye saleyikhathi salomuntu omphikayo. O hlompha e nngwe ya dinako tsa motho o mo phehang. Ukhona number 4. O teng wa bone. Uthi angafika entombini kushintsha isimilo. A fihle morwetsaneng ho fetohe semelo. Abafana sebadlale ngawe. Bashanyana la se ba bapetse ka wena. Hey, wake wafika kwintombi yakwaDlongolo lekithi esitanela. A fihla morwetsana wa Dlongolo ha eso kwana Stanela. Intombazane yenza umhlolo. Morwetsana a etsa mohlolo. Kwaba icala ngabizwa ifamily yonke. Ya eba molato ka bitswa ke lapa kaofela. Bathi awuzosho ukuthi lo mntwana umfakeni lo. Ha o ko tlo tjho hore ngwana enwa o mo kentseng. Nangifika ngithola amadoda aphethe izagila. Ke fihla ke fumana banna ba tshwere disakila tsa bona. Uledi bambekela. Ba mmeile kwa. Uthi Ledi. kwenza njani? O entse jwang? Uthi umama wakhe mfundisi Mahe o re moruti ekuseni hoseng bekade abhava lo mntwana. ngwana enwa na hlapa ena. Naqeda ukubhava. Ha qeta ho hlapa, Akakambathi. Ha so apare. Uma phambi kwesibuko. O ema pela seipone. Uyayibuka. Uyayitjheba. Uyayibuka. Uyayitjheba. Esibukweni. Seiponeng. Nasuka lapho. Ha fihla moo. Uthi thank you Jesus. O re ke a leboha Jesu. Uthi O re sithi yini lo mfake yona? Ke eng ntho e mo kentseng yona? Azothi thank you Jesus enqunu. A tlo re o leboha Jesu a le fela a tsotse tje. Eme ngosheleni. A tsotse fela tje. Futhi uthi thank you Jesus nake mengala. O re wa leboha Jesu ha eme ka mo. Nake mingapha kasho lutho uyabuka nje. Ha eme ka mo ha tjho letho. Nafika ngapha uthi thank you Jesus. Ha fihla ka mono re ke a leboha Jesu. Nami ngavukulaka. Yini uthi thank you Jesus nawube ngapha. Le nna ka halefa ka re ke o re o leboha Jesu ha o shebile ka mo. Thi baba ngiyaxolisa. Tate kopa tshwarelo. Ngithe nangizibuka. Itse ha ke itjheba. Ngikhumbula ukuthi ngibuyaphi. Hopola mo ke kgutlang teng. Ngathi ngibheka mina uqobo lwami. Ka re ke itjheba nna ka sebele. Ngabona izinto ibuya. Ka bona dintho di kgutla. Ngabona izinto ihlangana. Ka bona ntho di kgutla di kopana. Kanti izinto bese zingihleka nje. Kanti ntho ne di ntsheha fela nje. Eh zihlangene mfundisi. Hey di kopane moruti. Washo kwehla inyembezi. Atsho wa thewa dikeledi. Wathi hayi ukuthi bengidelela uNkulunkulu. E seng hobane ke tella Modimo. Kodwa ngibona umzimba wami uyahlangana. Ke bona mmele wa ka ke ona wa kopana. Ngoba noma isimilo sakho besilahleke kangakanani. Le ya boemo ba hao ne bo lahlehile ha kana kang. Liyabuya ku number 4. Ho number 4 gwa kgutla. Siphakame sime ngenyawo. A re eme ka maoto. Siphakame sime ngenyawo. A re eme ka maoto. Iyabitswa bohle ba etsa dibe. Motho mang le mang. Iyabitswa. Iyabitswa bohle. Ba etsa dibe. Ba etsa dibe. Motho mang le mang. Atle. Iyabitswa bohle. Ba etsa dibe. Motho mang le mang. Atle. For the last time. Thank you, Jesus. Wena o rapela nako ena. Kodwa ngifuna ukuthandaza kumuntu othi ngifuna ukungena ngalesisango. E rapelele motho ya re ke batla ho kena ka kgoro ele. Hey, maningi amasango avulwe abantu kulesikhathi. Hey, di ngata kgoro tse butsweng ke batho nako ena. Angifuni ukuwabiza niyawazi. Ha ke batle ho bitsa kgoro tseo le ya di tseba. Kuthathwa hours kukhulunywa ngaleza ngalamasango. Ho nkwa dihora tse ngata bua ka ka dikgoro tsena. Akusakhulunywa ngalesango. Ha o sa buiwa ka yona kgoro ena. Elalenge emnqamlezweni. E ile ya leketla sefapanong. Ilanga labaleka. Tsatsi la baleha. Hlaba kwanyakaza. Mme lefatshe la sisinya. The man Christ Jesus. Motho Kreste Jesu. Ngena. Ngenani. O re mbinathoko liyabizwa. Uthi umhlabeleli liyabizwa. Bohle Nonke ba etsang dibe. Bonke abayizoni. Tlo. Wozani. Tlo. Wozani. Before i-prosperity Pele ha katleho le tswelopele. Ayikho engekho yena. Ha hona katleho Jesu a le siko. Jesu number 1. Jesu la pele. Okunye kuyalandela. Tsohle ntho di be di a latela. Musukuyihlupha ngezinto okumele zikulandele, thola lo landa izinto. O ska itshwenya ka ntho tse tlamehileng di o latele, thola ye ya latang dintho. Phuma kuleyo ndawo kuyo. Etswa tulong sa hao moo o leng teng. Ngifuna ukuthandaza nawe ima la. Ke tlo rapela le wena o eme mona. Egameni likaJesu. Ka lebitso la Jesu. Ungesabi, phuma kuleyo ndawo. O ska tshaba, tswa moo o leng teng. Woza ngicela ukuthandaza nawe. Etla ke rapela le wena. Inhlanhla engaka, inhlanhla engaka. Lehlohonolo le lekana. Unembeza wakho elwa nawe. Tswalo la hao le lwana le wena. Phuma kuleyo ndawo. Etswa moo o leng teng. Woza ngicela ukuthandaza. Etla ke rapele le wena. Shayela izandla nange. Shapa matsoho bakeng. Ngizokubeka izandla ngegama likaJesu. Ube matsoho ka lebitso la Jesu. Buke namhlanje khona izinto ezizokwenzeka empilweni yakho. Ho na le ntho tse tla etsahala phelong ba hao kajeno le. Usuku banamhlanje ngeke bufane noba izolo. Suba kajeno bo keke ba tshwana le ba maobane. Ungasali kanti unembeza wakho uyakwehlulela. O se ke wa sala letswalo la hao le o ahlola. Shayela izandla ngegama likaJesu. Shapa matsoho ka lebitso la Jesu. Shayela izandla ngegama. Shapa matsoho haholo ka lebitso la Jesu. Liyabizwa Nkosi. Ntombela, ngicela sizobeka izandla kulaba. Uthi Ntombela re behe matsoho batho bana. Kodwa kuqala kumele akubenzise isivumo. Ake o ba rapedise moruti Ntombela thapelo ya ho inela moreneng. Emva kwaloko ewuzalunga into zakho. Oh, dialoka ntho tsa hao. Waba isiwule ebantwini wahlakaniphe emazulwini. O ba sethotho bathong, o ba mohlalefi ho Modimo. God bless you. Modimo a le hlohonolofatse. Zalunga into zakho. Zaloka ntho tsa hao. Egameni likaJesu. Ka lebitso la Jesu. Hallelujah. Thank you, Lord. Phakamisa izandla zakho, vala amehlo. Phakamisa matsoho ka bobedi, o kwale mahlo. Uyarejistwa manje. Wa ngwadiswa jwale. E head office. Oh, kantorong ya hodimo. The stamp of ownership. Letshwao la hore wena o wa mang. It's upon your life. Le hodima bophelo ba hao. Yenza lo mkhuleko. Etsa thapelo ena. Ithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ukuthi nami ungithande kangaka. Ukuthi nami ungithande kangaka. Ngithatha lesi sinqumo. Thatha lesi sinqumo sokuba ngikwamukele sokuba ngikwamukele njengenkosi njengenkosi nomsindisi nomsindisi wempilo yami. wempilo yami. Ngithethelele zonke izono zami Thethelele zonke izono zami engizenzile emhlabeni. engizenzile emhlabeni. Ungenze ngibe ngumntwana wakho Ungenze ngibe umntwana wakho ngegama ngegama likaJesu likaJesu waseNazaretha. waseNazaretha. Amen. Amen. Ngiyakhuleka ke.